sesongena No one's listening to sitting at that serious. This is Radio Khwezi, your favorite radio station. ulungisani uyini yena Enshusha, sports nepoetry. Enothengiswa ulungisani waba sibongo emthonjeni wemvelo itholakala ipower pantry khalamazi ne-garden pro kanti yakhanga nangebhodlalayo elihle elibambeka kalula kuba lakho ngendlela esimanje manje labakhuthalele ukuzivocavoca nezemidlalo Aquellé, live with more viv. right kunjalo ngempela isikhathi ke masikanje njengalokho kade ngithembisile la ukuthi sineqembu layo i-TS Galaxy mhlawumbe singakunikeza nawe ithuba ngasekhaya mangabe ukhona ofisa ukubuza kuyona i-TS Galaxy uzokwazi la ukuthi ubuze sinaye la umxhumanisi kuyona iqembu layo i-TS Galaxy okuyena la uMinenhle Mkhize ukhona ke la hlala sikhuluma naye ke ngocingo namhlanje uyifikele mathupha la ngiyabona ke bakhona nabaphathi beAquellé la siphuza ivivu ke la lokho njengakusho ngaso lesi sikhathi khona la no Mfoka Xasibo uchule ngiyambona naye ukhona la okay all right isikhathi masikanje sivele singene siqale ngala kuMinenhle Minenhle mfethu asikubingelele sikwamukele emsakazweni iRadio Khwezi. Ake ngibingelele bese ngibingelela nomlaleli ngasekhaya kuyintokozo nje ukuthi umuntu ayifikele mathupha kuma studios eKhwezi FM nje usho isikhathi esiningi sihleze sikhuluma sisocingweni kodwa ke namhlanje umuntu uthola le ngqa ezivele yethuba lokuthi ayifikele mathupha kule stage somsakazo esikhulu kakhulu lapha esifundazweni saKwaZulu-Natal. Yes ake ngize ngala ku Mr Songelwa asikubingelele sikwamukele emsakazweni iRadio Khwezi. Angibingelele sakazi ngibingelele nakubalaleli bomsakazo wakho iKhwezi impela nakumina kuyinhlanhla ukuba namhlanje ngikhulume ngihleli khona phakathi ezindlini zomsakazo iKhwezi. Yes asambe sodwa futhi la ukhona la uMfoka Nxumalo fethu asikubingelele sikwamukele emsakazweni iRadio Khwezi. Angibingelele umsakazi ngibingelele nehambele ikhona TS Galaxy Aquellé namlaleli ekhaya. Ngiyajabula ukubala. I know namngelekile ngiyajabula kakhulu nami namhlanje angedwa la ohlelweni no angeke ngiqale la Minenhle mfethu niqhamuka kwi-TS Galaxy besike sasho nangaphambilini ngiyakhumbula sibika la kumlaleli ukuthi hayi no namhlanje sobe sivakashelwe iqembu le-TS Galaxy ngifuna ukubheka la inhloso enkulu ukuthi nibe khona la endaweni yakwamaphumulo ukuthi mhlambe ngabe yini. Yeah, TS Galaxy ngicathi isifundazwe saKwaZulu-Natal si special kakhulu enhlezweni ye-TS Galaxy. Uma uthi uzobheka saqopha umlando esifundazweni saKwaZulu-Natal ngo2019 ngesikhathi siphendula amatafula sishaya iKaizer Chiefs kwi-final yeNedbank Cup andizokhumbula nasemidlalweni owandulela amanqamu sesikade dlalene neLamontville Golden Heroes eSugar Ray Stadium okuyisifundazwe salapha kwaZulu-Natal. So isifundazwe saKwaZulu-Natal sisondelene kakhulu nenhliziyo ye-TS Galaxy ngakho sithathe nathi leli thuba sathi asize sizokwenza amalungiselelo la enakho namanje njengoba sesinokudlelana esinabo nabaka Aquellé engicabanga ukuthi enye inkampani ezinkulu mangabe ukhulunywa ngokukhiqizwa kwawo amanzi. So njengoba besazi ukuthi namhlanje besikade sibungaza usukhulukhulu lo kuzalwa kwayengumongameli waseNingizimu Afrika kuyena ubaba uNelson Mandela. So besikade sinohlelo lokuthi sifike nabadlali bethu kanjalo nabanye abayingxenye ye-technical staff ekutheni sikwazi ukuthi sibuyisele back nathi emphakathini ngokwenza ama-coaching clinics but unfortunately ngenxa yezingqinamba esithe sabhekana nazo sangakwazi ukuthi ke sifike ngesikhathi kodwa sasesithi ke asifikele mathupha mhlambe ke station somsakazo iKhwezi ukuze sokwazi ukuthi mhlambe mangabe kukhona ke imibuzo yabalaleli ke abanayo noma abafisa ukuphenduleka ngayo sikwazi ukuthi ke siphenduleke mathupha kodwa ke akunangabazi ekutheni ke ngokuzayo sizokwazi ukuthi ke sifike sizohlwaya ikhono lapha esifundazweni saKwaZulu-Natal ngoba sinabo abadlali abaphuma kulesifundazwe bafana njengoSihlenduli Sandomdayisa simdayisela iStellenbosch sinabo abadlali abanye ngoMenzi Ndwandwe naye uphuma esifundazweni salapha kwaZulu-Natal. So khona noLindo kuhle mbatha wakhona eNewcastle. So uyabona ukuthi iKZN njengoba sengishilo ukuthi isifundazwe uthola ukuthi sisondelene kakhulu nenhliziyo ye-TS Galaxy ngendlela ke ezahlukahlukene.
Ngiphinde ngibonge ithuba msakazi njoba eseshilo mfowethu uMinenhle ngala ukuthi bebela kamaphumulo namhlanje ukuze sikwazi ukubambisana ndawonye njoba sazi ukuthi namhlanje kuyi-18 July iMandela Day kwabekwa ukuthi kungenziwa 67 minutes wokuhle besihlele ukuthi sohlangana nabo babela kube khona ke esikwenzayo nakuba ke njengoba esechazile ngeyingqinamba ezithize kwagcina ke kungafezekanga ngokuphelele kodwa ke imidlalo iqhubekile njengo Aquellé sikwazi isiqhubeke sibe nemidlalo njengoba sihamba nomunye wabadlali bekade beyingxenye kuleyo mdlalo umfowethu la uLungisani Nxumalo ikwazile ukuthi iqhubeke imidlalo iTS Galaxy njengoba eseshilo enyama qembu ama partner wethu njenge Aquellé esithokoza kakhulu ngakho ukuthi sikwazi ukuthi sisebenzisane nabo ubudlelwane sisanda ukuqala nje kule season eqalayo esibheke okukhulu khona ukuthi kuningi esingakwazi ukuthi sikwenze ndawonye nayo i-team le ye-TS Galaxy. Ngifuna ukubheka la siyazi la ukuthi Aquellé inkampani kakhulukazi enkulu kakhulukazi ngakho ukukhiqiza amanzi. Ngifuna ukubheka la ukuthi ubudlelwane benu ne-TS Galaxy ukuthi mhlawumbe manibheka kuzohamba kuhambe kugcine kephi nakubona qhubekela phambili nokubheka kakhulukazi ke ukuthi ubudlelwane nabo namaqembu ucishe amaningi enawo ukuthi kusiza kanjani kakhulukazi kuma sports. Ngiyazi Aquellé esikhathini esiningi inkampani edila kakhulu nama sports. Njoba wazi emsakazi ukuthi thina njenge Aquellé i-brand positioning yethu sithi 100% for people. Abantu ke bagcwele kakhulu kwi-sports enye indawo ke sibone ukuthi kungaba kuhle ukuthi singene kakhulu indlela yokungena ukuthi sisebenzisane nawo ama team ezebhola njoba namhlanje ngingasho ukuthi lapha ku-PSL njoba inama team awu-16 ama team awu-8 kuyona siyasebenzisana nawo iTS Galaxy le la namhlanje kuyenye yawo ubudlelwane esinabo ubudlelwane esifisa ukuthi bukhule bunjengomshado mawuqala uqhubeke kuye phambili kube khona okuningi okuzalekayo khona simagange sibheke phambili ukuthi kuningi esingakwazi ukuthi sikwenze ndawonye sibambisane nayo i-team kuzweze sports kodwa ke siyabantu abangena kakhulu nakwizinto zemphakathi community development njengoba besikuhlele namhlanje ukuze kube khona sikwenzela imiphakathi yethu si-introduce ke isiphuzo lesethu kuthiwa iViv iyona ke esingena kakhulu ngayo kuma soccer teams njengoba i-sports drink ifitha kahle bayayithokozela umdlali nje we-professional osekwaphuza lesi siphuzo akabisafuna ukubheka kwenye into ufuna nje uthala ukuphuza lesiphuzo seViv. So ke i-partnership yethu ilapho nako kunye ke njengoba ngishilo ukuthi umshado sibheka ukuthi uzokhula kube ningi okuzalekayo sisebenzisane siye phambili. Yes, asambe size ngala kulungisani ngizwile la ukuthi kade kunemidlalo kade ikhona nawe kuyingxenye yayo lemidlalo le mase nje mhlambe usithatha usilandise la ukuthi ihambe kanjani kuyona lemidlalo kuphi mhlambe okugqamile kuyona. Ngibonga umsakazi ithuba mhlambe engaqala nje ngikuveza ukuthi imidlalo yethu ibe impumelelo kakhulu besihlelelwe iAquellé ukuthi siparticipate kuyona njengamalungu omphakathi walabo amaphumulo. So uhlelo lwayo lemidlalo ngilibone luvula even namathuba kuyintsha yakithi la kamaphumulo njengoba sekusondela abantu abafana nabo Khwezela beTS Galaxy bengabona amakhono ngoba ikhona intsha esadlala ibhola iningi futhi la kuyindawo yethu le yakamaphumulo. Mubheka nje kakhulukazi ikhono la kwamaphumulo kakhulukazi njoba ade nikhona khona la endaweni yakhona la kwaMxhosa ukuthi mhlambe ungathini ulibona linjani ikhono mabe mhlambe nje ubheka ngokwakho ukuthi ngabe uyalibona izinga lebhola liphezulu kodwa la endaweni iyalana nje kwaMxhosa singayi kuyo. Ngingasho ngingangabazi umsakazi ukuthi ikhono ngiyalibona likhona kakhulu kule ndawo ibhola izinga lebhola liphezulu kakhulu yikho nje ukuthi ke asikakabi nabo abadlali njengamanje singathi singabakhomba emazingeni aphezulu ko-PSL kodwa siyathemba ngalamathuba siwavulelwa iAquellé no TS Galaxy mabefika ukuthi khona abadlali esogcina sibabona mhlawumbe.
Alright, kuyazwakala. Sekudlulela ngisho la sekuselela imizuzu engamashumi amabili ngaphambi kokuba kubumbane ihora lesikhombisa emsakazweni Radio Khwezi. Sithola ku 90.5 na 107.7 FM. Asisho ke la sokunikeza ithuba ngasekhaya ungakwazi ukuthi ubuze ofisa ukubuza kwiqembu layo la TS Galaxy kanti singaphawula futhi nangazo ethi ndakhulukazi yona ibanyana njengoba idlala usuku namhlanje kuyona umdlalo wayo la ama semi-finals ayo i-Awkhon Africa Cup of Nations eqhubekayo ezweni la khona eMorocco. Minenhle mfethu angibuyele kuwena ngibheka kakhulukazi njengoba sazi la ukuthi isizini yaqala kule nyanga lezo ezayo uAugust kuphi esikulindelayo kwiqembu leTS Galaxy. Ngicauthi uma ubheka indlela ezidlale ngayo ngesizini edlule azange sibe aseneme ngendlela uthola ukuthi izinto zambe ngakhona because sichithe isikhathi esiningi uthola ukuthi bezizama ukuthi sibalekele izembe so kule season ifocus yethu enkulu ekutheni siqede kuyona i-top 8 because njengoba wazi ukuthi siqembu uthola ukuthi liyakhula siqembu uthola ukuthi liyadlondlobala isizini yethu yesithathu lesigijima isigabeni esikhulu ebhola elikhokhelayo lapha eNingizimu Afrika ngesizini yethu yokuqala sikwazile ukuthi siqede endaweni yesishagalolunye kwasukuthi ngesizini yethu yesibili sakwazi ukuthi ke siqede endaweni ka13 so kulokho ke simisele ngokuthi ke sikwazi ukuthi ke si-improve ngokuthi sikwazi ukuthi singene lapha kwi-top 8 because ngicathi kuma season amabili okuqala into ebibalekile ukwenza isiqiniseko sokuthi ke iqembu aligawulwa yizembe ukuze sikwazi ukuthi ke si-attract ama-brand afana njengo-Aquellé athi mangabe ngena abone ukuthi hayi no iqembu lelo uthola ukuthi lisazohlala kuyona i-premiership nabo bakwazi ukuthi balethembe because uma ukuthi iqembu lenza uginqigonqo liku-PSL Globe liku-Motep Foundation iGlobe so uthola ukuthi even nabaxhasa kubi lula ekutheni bakwazi ukuthi basondele eqenjini kodwa uma ngabe belibona ukuthi lihleli kubalula ekutheni ukwazi ukuthi ke u-attract-ke abantu abanjengo-Aquellé ekutheni bakwazi ukuthi ke bafake-ke isandla ekutheni iqembu liye phambili so kulokhu simisele ngokuthi siqede kuyona-ke i-top 8 so ngicathi-ke into-ke emqoka kunazo zonke ukuthi sikwazi ukuthi-ke siqale kahle because uma ubheka kumasizini amabili adlula zasize siqale kahle lokho kuholela ekutheni sigcine sihlukane nabaqeqeshi besikade-ke siqale nabo isizini so kulokhu simisele ngokuthi-ke sikwazi ukuthi-ke siqale kahle sisebenze kusakhanya siqoqeke amaphuzu lokho kuzokwenza ukuthi-ke kube lula ngomzuliswano wesibili because ngomzuliswano wesibili so sekushube kakhulu because amaqembu asesolela amaphuzu ngezathu ezahlukahlukene abanye basuke bevika izembe abanye bazama ukungena kwi-top 8 abanye bazama ukuyibekisela indawo kuma-CAF Sports abanye bazama ukuthi bawine i-league so kuba nzima kakhulu ekutheni-ke ngesombe sesibili sesizini ukwazi ukuthi-ke uthole amaphuzu so into-ke emqoka kulokhu ukuthi sikwazi ukuthi-ke siqale kahle ngo-August nje sinemidlalo emhlanu so 15 point lo uma singakwazi ukuthi sithole amaphuzu ali10 kulawo maphuzu awu15 esobe siwalela ngicathi ngabe siqale kahle kakhulu so lokho kuzosenzela ukuthi kusehliseleke umthwalo because kubalekile ekutheni iqembu le-TS Galaxy lihlale esigabeni esikhulu because ugcine nini ukubona umdlalo ona-19 edlala kubafana bafana so kubonile lokho kwi-TS Galaxy ngo-Eden Brooks esazi umdayisela amaZulu from the dusty streets of KwaNdebele Macbeth Mahlangu at the age of 19 ngesizini yakhe yokuqala he was nominated as a young defender of the season and then thereafter ubeke esendizeni ebheke lapha eTokyo kuma-Olympic Games at the age of 19 manje ubekade kwi-COSAFA Cup le exhaswa yiyona u-Aquellé uwine i-Play Cup ubekade edlala kule mpelasonto and kade ngibona manje isafa isithumelile ibafana nje bizodlala neComos kuyona iChen ukhona futhi kuleso squad and sikhuluma ngomdlalo othola ukuthi una-19 so uyabona ukuthi uma ukhuluma nge-youth empowerment ucaptain wethu is the youngest captain kwi-DStv Premiership okuyena uGiven Msemango so you look at abadlali abanye ngo-Aphelele Thetho at the age of 19 making his debut against Bafana Bafana kusikhona Radebe against Kaizer Chiefs at 19 making his debut so this is a team othola ukuthi izo-eda i-value ebholeni lase-South Africa not ama-numbers kuphela but to talk about i-unemployment kwi-youth uthola ukuthi inkulu kakhulu kodwa i-TS Galaxy ifuna ukubridger that gap using esports because you look at the team manager who is 22 years old we had the complaints officer was 22 years old so talk about youth empowerment we told TS Galaxy women empowerment we've got a marketing director umuntu wesifazane we've got a team manager umuntu wesifazane so this is a team ezo-available in South Africa so there's no way ukuthi kwamele ihambe so ingakho this season sifuna ukuthi siqede kwi-top 8
Isikuyazwakala ngibheka la uhlobo lwabadlali enabo njengoba sazi la ukuthi cishe la amaqembu amaningi ayaqhubeka nokuqinisa la izikwadi zawo lolu hlobo lolu eninalo lwabadlali lungakwazi nibona lungakwazi ukuthi lunithathe lunifake kwi top 8 mabe kuphela isizini. Encathi into emqoka kunazo zonke kuba ukuleya i-foundation njengamanje sesinayo i-team because first season abantu abadlala ebesikade sidlala ngabo bebengenaso isipiliyoni sokudlala ezingeni elikhokhelayo eNingizimu Afrika. So second season nakhona bebesazama ukuthola their feet kwi-top flight football. So manje uma ubheka most of ama players ethu akwazile ukuthi asisize ekutheni sivike izembe nama players ethu esiqale ngawo ku Premiership. Ubheka Given Msemango i-contract yakhe sikwazile ukuthi renew. Uma ubheka uPogiso Sanoka i-contract yakhe sikwazile ukuthi renew. Ubheke uMax Monyayi sikwazile ukuthi renew i-contract yakhe. Lindo kuhle Mbatha si renew i-contract yakhe. Roberto Mongawo si renew i-contract yakhe. So uma ubheka manje i-foundation sesinayo. So into esibalekile sekuthi sikwazi ukuthi ke sipheshe lapho engicabanga ukuthi ke kudinga ukuthi sipheshe khona because noma iliphi iqembu uma bekuvuleke iwindi liyayithanda ukuthi kube khona ke abadlali abasha elikwazi ukuthi libasayinise. So indawo ke esibheke kakhulu esibona ukuthi ibikade sihlupha kakhulu bekade kuyilapha phambili. So ingakho silande umfana ophethe incathi icoco ezinhlanu zayo i-Premiership okuyena uSibusiso Vilakazi esikwazile ukuthi simsayine. So uzokwazi ukuthi asisize ekutheni sikwazi ukuthi siqede lenkinga yamagoli esinayo lapha phambili. So ingakho sidecide ukuthi simlande because uma umbheka umdlalo othola ukuthi professional ngendlela eyisimanga on and off the field. So uzokwazi ukuthi abasize nalabadlali abancane sengibabalile in terms of ama leadership qualities akhe ekutheni akwazi ukuthi ke abaguide on and off the field. So izona zonke izinto mangabe sisayina isiyayisibheka ukuthi masisayina umuntu sisayina ipackage. So that's why silande nomdlalo ofana njengoVuyomere second half of the season not ukuthi besibheka kakhulu ukuthi asinikeze okuningi in the field of play kodwa nangaphandle in terms of guidance kulabafana because khuluma nje is the longest serving player in the era of EPSL okuyena uVuyomere. So ngicathi ke uma ubheka iblend esinayo you've got iblend yabadlali abancane nabadlali abanesipiliyoni. So anginangabaza ekutheni this season ama-team amaningi azokhala. Alright, no mfethu kuyazwakala ake sibheke ngala kuma voice note sibone sibatholayo bese siyahamba lapha na sekumfoka Chule ngiyazi unawo umbuzo anawo la afisa ukuthi awubuze la kuMinenhle njengoba ke ekhona la kodwa ke siqale ngala kuma voice notes bese sihamba siya kuChule.